ikakhulukazi phaka ku YouTube ubhale nje Phila Mzimba uzovela si live ngalixesha kanti ke futhi ku TikTok ungangena Phila Mzimba ku Facebook Phila Mzimba kwisikhululo sakho izwi lomzansi ungangena uthi nakanjani izwi lomzansi ku Facebook ungangena ku TikTok izwi lomzansi ungangena futhi phaya ku YouTube izwi lomzansi manje ngikalo ndiwahuqa ningapholi simaseko ndiye kumkhulu ubaba Mavula madoda umbani madoda Maqholo madoda kuthiwa zinde ezinemiqala engekhonto ifuze kulona uzothi kwedini thetha ngqo ungandiyala hayi andithule ngoba ngoku xa sekulapho khona ezinye izibongo ngaloko uthola uba hayi izibongo noma kuthiwa ngesixhosa mani izithakazelo isiduko angithi umuntu uthi ungumni ibe ngumanci umanci then ke sesengena ke emadodeni like uMavula indoda ikwi-ID angithi thina sihambe sihloniphe ukuthi khona indoda eyenza kahle bese sizibiza ngayo so mase uthi uMavula so usho indlu ukuthi endlini kaSibanibani isiduko ngumanci kanti eMavula sekuyifani xa sendithi ke izibongo senti Maqholo Mbane ngamadoda akhona la uManqo Maqholo Mbali umhludla kabeke sonkanda izinto ezinemiqala ngenamqala ifuze kulona inoswela uthukela umlambo ulwazi inkonjane kuphela ngoba zinamaphiko namhlanje omalala nentombi ivuka ithini lobele noba ngilosho umlosheleni yayivango hayi namhlanje sithina indaba yegqobo Mkhulu ndiyakwamkela iqhubeni tata manje asivele sigalo siwahuqanda nasine nomxholo namhlanje umxholo sibheka kakhulukazi igobongo lasekhaya abaninzi bazothi igobongo lasekhaya ngoba umuntu odla igobongo mhlawumbe sesicima mhlawumbe uyothwasa noma mhlawumbe unobizo kanti khona lasekhaya esimamele kakuhle namhlanje no ngikubingelele Mthosi ngibingelele nabalaleli bezulu umzansi ngalesikhathi bese ngingena ke ngiphendula lo mbuzo obuzayo asiqale la wenze uthi wonke umuntu akwazi uyi-understand lento ekhaya ingane yomfana ngoba sijwayele ukukhuluma amantombazane yakhumbula intombazane mayifika kwi-age yokuthi iyathomba yenzelwe umhlonyana umfana asikhulumi ngaye kakhulu ukuthi kuye ukuthi mayekhahlela yakhumbula uba naye kwesasikhathi intombazane esuke ithomba yena kuthi uyakhahlela umfana kuba naleli khambe elincane lelivelela ebunzi kubanye ke kubuzwa uphuphe awusiphupha ngani salukazi kuyaziwa kulezo zinsuku suke kusho ukuthi lela khambi liveza ukuthi manje maye ngalala nomuntu wesifazane sengamithisa kula ke ngokomthetho bekufaka ngabani nabo abafana bayahlaliswa phansi bafundiswa ukuthi bangadlali namantombazane nazi izinto ezingenzeka ekuyinto yayenzeka kudala kusekhona ubunsizwa ke so uthi mawufika kulesa sigaba uthunywe ngoba imitho usuke vele uyazi uyifunde kwelusini namagama emithi yonke uthunywe kuthiwa hambe yokha njengomvuthuza kanje hambe ukumvuthuza hambe ukhunukani uthini usebenzisa yona uphalaze ngayo ufuthe ngayo liphela ikhambi then ungena ebulawini kukhona ubulawu bedobo kukhona ubulawu behlathi ligobongo ke lelo so umuzi nomuzi abantwana bonke kwakuba nobulawu makwama sithi igobongo ubokwazi bakukhulunywa ngobulawu ekuyimithi yenhlanhla esuke ibisebenzisela ukuthi abantwana mabefika kulesa sigaba kusuke wonke la amathunzi njengoba besuke ekhahlela njengoba nasentombazanini isebenzisa umhlonyane mangaba ithomba inhloso yegobongo lasekhaya lokuthi ingane ngisho ngathi ihluleke sesikole kufa ibe nenhlanhla empilweni yayo izinto zazo zihambe kahle ithola umsebenzi yenze yonke into leli ke lidliwa umuntu wonke ophilayo kuyo yonke imizi ikhona imizi esayigcinayo leyo nto engiyaziyo
emaXhoseni kuye kuthiwe ibhekile yeah liba yi1 linye kuphela azibe intathu kunomehluko masikhuluma igobongo lemimoya la umuntu osengenwa imimoya ehambisana nesiphiwo la sithi umuntu nabantu abadala la kungena khona izinkambi ezintathu ekungumndiki umndawe umnono lelo ngelemimoya usengaphinda ulidle mangaba kwenzeka kutholakala ukuthi wena umuntu onesiphiwo ngumuntu omhlophe umehluko leli njoba ngisho ukuthi liba yi1 limiswa ngenkukhu imizi kayifana abanye basebenzisa inkukhu empangela inkukhu engqoqo kodwa esikhathini esiningi inkukhu emhlophe kufakwa inyongo kuphela mangabe umuntu elishaya uzobeka indwangu emhlophe la elokhuzini emahlombe ukuhlonipha ngoba ubulawo ngoba abantu abadala so usuke uhlambulula ithongo lakini elokuthi njengoba ukhona empilweni ufuna lemimoya yonke ihlambuluka ubona abantwana abaningi nje benezinkinga ezingaka abanye befundile kodwa bengasebenzi bengayithola imisebenzi bona abantwana abaningi bamantombazana baziphethe kahle kodwa umendo awutholakala aziphathe kahle umntwana azadele uthola omnye ngala akaziphethe kahle kodwa zonke izinto ziyagijima because uphuma ekhaya elinesintu la izinto zilandelwa ngendlela khona manje ke kunomehluko ekuthenini ulidlile indlela ligobongo leli ke liyadliwa kusho ukuthi ayikho into oyifakayo akho bovu ozombona umuntu oyifakile akukho insimbi lebuhlalo lobo obufakwayo azikho zonke lezi zinto zibona ubona umuntu eqhokisiwe izinto ezithize mhlambi ufake amathamba athile ubone okanye enqwambiswe ngesikhumba okanye eqhokiswe ulokhuza zonke lezo zinto azibikho kuleli yile yandwangu nje kuphela enilokhuzayo ayisebenza ameliphehla kuphela ufika liphahla amane lidla ngesikhathi eliphahla ke uyafundiswa liba namakhandlela amabili amhlophe uyafundiswa ukuthi uzokhuluma thini ngoba ngelenhlanhla kahle ngelokuvula inhlanhla nemithi le ekwakhiwa ngayo imithi yenhlanhla so uzomane elishaye lidla kushuthi igwebeli maliphakama ingwebo uyayithatha amane idla aphinda ageze ngalo achathe ngalo aphalaze ngalo lithi ke mase liyophela eliqedela bese izinkambi lezi yabo njengoba ngithi uyasefa yabo izinkambi lezi ziyachithwa la igcikeni azilahlwa noba kanjani mhlambe mphulaphula ungatsho amakhafiliti la ya kalona khona abanye abanye bathi ngamasefero ngamakhafiliti ngamasefero so uyaziyachithwa la egcikeni njengoba ukubone ilokhu njengomswana okanye insipho zotshwala zichithwa kanjalo ngoba ngeyala ekhaya insila la ekhaya isuke ihlambulula imimoya yomntwana emphethe khumbula uba wonke umuntu unabantu abadala abamgadile abaphila kuyena la emzimbeni engenasiphiwo nje wonke umuntu ukanjalo so kubese kuba khona la ke manje umuntu sekuthiwa kukhona isiphiwo mhlambe egula mhlambi ke usangena khona apho mkhulu andidayise ngapha sibuye singene kulena ke ozoyiqala mkhulu indaba proper cause proper jela ngaphambili izwi lomzansi sithetha ngendaba ezinkulu ezithinta umxholo nencambu zesintu namhlanje sihamba naye phaka umhlonishwa ubaba uMavula sixoxa ngezinto ezizawunceda wena nawapho ngasekhaya. Yebo kunjalo imikhiqizo yakwaphila mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto eGoli siyatholakala enambeni ethi 078348277 eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043 okanti siyatholakala nasefolweni ku 069
198 1864. Engonyameni setholakala enambeni ethi 084 557 9817. Kanti ePinetown setholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638. eHammersdale setholakala enambeni ethi 079 730 5677. Ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu setholakala enambeni ethi 076 353 5597. eGreytown 079 068 3788. eStenga setholakala enambeni ethi 078. Alright, Tiplobloka mhlambe sanokuvula curator ngeqaitsha sekwamkela kwakhona sibuyile singaqali. Mkhulu masiqhubeleke phambili bese singena kwigobongo ke ubusalichaza. Ukuhlukana kwawo. Yeah, bengithi la ngenzela ukuthi kungabikho ukudideka. Yeah. Umuntu ezwe ngikhuluma elilodwa leli ngelasekhaya ekufanele ngaba wonke umuntu uyalidla. Lelo uqeda umuntu ozaliweyo wazalelwe ekhaya ekushiswa kulimpepho uyalidla ukuvula izinto zakhe ukuze empilweni izinto zakhe zihambe kahle. Xolo ukuphazamisa. Awucinge manje ngalidlanga ke okundaba khona emhlabeni endisekhaya. Undilindele uma yonke into mayivele ibe right. Ngithe kuwena. Hey. Umfana masingakhuluma umfana uninzi mawunaka kwakuye kubuza mase kuvelela khambi ubuza ba awuphuphanga yini salukazi ngoba uyazi na futhi ubuzwa ngomunye umuntu ozokwazi ukumphendula. Exactly kwesinye isikhathi ubuzwa babafana abadala enilusana. Yeah awunamandla wona futhi okutsho. Exactly because kukhona into eyenzekayo oyuvuka uyibona iphumile la ngaphambili mangabe usuphaphama mase uqalwa lela khambile khona into ephumayo la isho ukuba ungene kwesinye isigaba. So ke kukhona leli ke elesibili elijwayelekile because leli abantu abaningi abakhuluma ngalo kanti ilona elingikhiye ngoba lithinta wonke umuntu. Kube khona leli ke elithi manje kukhona umuntu wala ekhaya onemimoya ekufuneka mhlambe adle igobongo kulapheke labantu abathize abanye ababefa ngezikhali masithi ngamandiki nje sikhuluma abantu laba befa ezimpini ingakho abantu abaningi lo khamba belibiza ngokuthi ukhamba lamakhehla because kudala abantu ababefa ngesikhali ezimpini uzokhumbula ukuthi omama babengabulawa empini so kwakubulawa amadoda but balibala ukuthi manje sekukhona izikhali eziningi abantu balimala zizingozi omama baningi abantu begazi abangomama ngakho ke kungarong masingathi ukhamba lamakhehla esikhathini samanje ukhamba lamandiki. Kodwa inkukhu isabuvu ngoba ngabantu begazi igazi futhi lisafakwa nenyongo. Kube khona umndawo kuhlukena ngikhuluma ngalomndawo wesiko lesizwe samandawe atholakala koMozambique naseZimbabwe nawo Zambia. Ngikhuluma ngomndawe ngokwala eSouth Africa la sikhuluma ngabantu laba abashona belokhuzile bengalimele beshona ngendlela ejwayelekile lento okuthiwa natural death la umuntu mhlawumbe egulile labo ke bangena enkukhwini eyimpangele iba isikhukazi khona ngenxa yokuthi yayisuka ifaka nomama ke kakhulukazi yayimela abantu abangawona amadoda. Ayikashintshi namanje kusasetshenziswayo nayo akukho la khala khona idlozi ukuthi sekufuneka ishintshe ube yiqhude. Bese kuba khona amanono khamba lesithathu lo masikhuluma amanono kwesikhuluma ngezingane eziphuphumayo eziswini nalezi ezikhishwayo nalezi ezishona zisezincane zonke leyo moya ihlanganiswa ngaphansi kwedlozi elilodwa kuthiwe ngamanono amahle. Inkukhu yakho na ke bamhlophe zikusho ukuthi izintathu lezi lokhuza lezinkamba zithi ke lezo mazidliwa umuntu ozidlayo ilongithi ngumuntu onemimoya zisadliwa noma ubani lozo. Zidliwa umuntu osuke enemimoya ehlushwa imimoya kwesinye isikhathi imgulisa kwesinye isikhathi utholi namaphupha akhe nje akhombisa ukuthi umuntu onabantu abadala odinga ukwenzelwa lento. Lelo gobongo ke ilele lisuke lizohlukanisa inhloko nesixhandi kulowo muntu ukuthi kungabe abantu abadala abafuna ukuthi abageze njengabantu abafa befele ezimpini bengageziwe abanye
laba abafa ngendlela ejwayelekile khumbula kukhona abafa ngendlela ejwayelekile kodwa uthotha azange zancwatshwa akazange athola nokuthi waphelelaphi njengazo lezi ngane ezincane ingane yaphuphuma nengane yakhishwa uyazi ukuthi ayisuke ngageziwe leyo ngane ngakho ke iwumoya oza ungcolile osukudinga ukuthi ugezwe iqhamuka yonke lemimoya ke seyihlangene ingena ngaphansi kwalesigaba engikhuluma ngaso so ke uthi mayilidla ke lelo khamba into elindelekile ukuthi kufuneka aphuphe okwesibili amaphupho wakhe kufanele acace abe nabantu abadala azayofika esigabeni sokuthi uyaphothula idlozi limvezele even izimbuzi ukuthi izimbuzi makuyimbuzi eyodwa ayizwa alizosho ukuthi nayi imbuzi lizomkhombisa nje izimbuzi emaphupheni asho ukuthi ngiphuphela imbuzi emhlophe ingathikhuleki okanye ngiphuphe imbuzi ebovu lembuzi azihambi nje ziye zikhombise lezi ukuthi ngezomsebenzi okay mayiphuphethe ngiphuphela emhlophe nebovu so uyazi ukuthi isho ukuthi sekufuneka kuphothulwa ngazo zombili mayivele abayinye kuphothulwa ngayo kodwa uyena kufuneka asho akufanele kube ugobelo oshoyo naye kufuneka kusho lokho ekuthathele emaphuphini ugobela nje kumuntu othisha bese yaqonda ngoba leli alimiswa umuntu nje lifuna umelaphi ngoba ngelemimoya yabantu abadala so lidinga uthisha alifani naleli lasekhaya limiswa nje ngawomndeni so lelo uthi ke masephothulile amaphupha bese yamvezela manje aqale mhlambe aphuphe gida aphuphe izangoma njalo njalo ekusho ukuthi uyathwasa ke idlozi liyaqhubeka manje akuzogcina ngegobongo okay yilapho ke manje umuntu eqala khona ukuthi ke aqale enze imvuma kufa yokuthi uyathwasa amukele abese ngena ke entwasweni nakhona futhi entwasweni uyena ophuphayo ugobela nje uzoloku emgayidile ukuthi uzokwenza kanje nakanje nakanje mawuphuphe kanje kusho ukuthi kokunye aphuphe kuthiwa kayo olwandle okanye aphuphe esizibeni umfule njalo njalo ugobela uzoloku emncengile nje emyisa kulezo zindawo inkinga ke khona namhlanje uthola umuntu ethi ngadla igobongo ngagobela nje wafika nginikeza igobongo ngafika wathi ngiyofika ngilifake ebhakedeni ngifaka amanzi bese ngiyaliphahla ngifaka inyongwe kanje kanti kwalona liyamiswa malimiswa ugobela kufuneka abe khona leli lokhuze ezintathu ukhamba nokhamba njengoba limisiwe labizwa ngegama luqondaniswa nenkukhu uthatha inkukhu le kolomndiki uzothatha inkukhu ebovu iqhude uliphuzise kancane iqhude la ukhambini ubese ulibeke ekhanda lalomuntu olidlayo ulibeke kufuneka lihlale lingahambi lingandizi likhombisa ukuthi idlozi liyemukela bese yehlisa inkukhu kungenwe kulokhuza esibili umndawe kuthathwa impangela inkukhu eyimpangela iphuziswa kancane ibekwe ekhanda ihlale kuyedlulwa kuyiwa kwelomnono iyahlala nayo sekuyabonakala livunyiwe mangabe uthe uyayibeka okokuqala yandiza yehla wayibeka okwesibili yandiza yehla wayibeka okwesithathu yandiza yehla lolo khamba liyaye waqhutshekwa nalo kusho ukuthi idlozi liyaphika manje ke kukhona ogobela ke besimanje abashaya isitsotsi ayithathe ayilandele ngendlela ngisho but inkukhu angayiphuzisi ayifake phakathi lokhuzini kukhambini iphuma igodola inkukhu izohlala ngoba vele iyagodola nawe lesibili ayihlalise kanjalo igodola bengathi kumukeliwe kanti cha kumukeliwe uyabona nje ngendlela ehlala ngayo ngoba idlozi liyayibamba liyayihlalisa ikhuleka ngendlela uthi ingazi ibhoshe ihleli la elokhuzini ekhaya isign ke ukuthi lemukelekile ke lelo igobongo ngelemimoya ke lelo ngelabantu abadala nakhona akuhlezi kune guarantee ukuthi ufuna abathwasa kodwa kuyenzeka kube ukuthi bayidlela ukulungisa leyo moya then mase ilaphekile leyo moya bese imphizi inhlanhla izinto zakhe zivuleke kuphela ukugule bekumphethe mlabe kumnyama khona kukhanye njalo njalo mayizothwasa futhi izovela uzosho ugobela kuzovela kuyena emaphupheni ngoba uyena umuntu ophethwe yile mimoya ugobela uthisha uzomeluleka ukuthi mase kunje kumele kwenziwe kanje kumele kwenziwe kanje kumele kwenziwe kanje
So namhlanje besikhuluma ngaleyo moyo ukuthi asihlukanise namagobongo amabili khona elasekhaya ukhona lele sithi ngelabo elidlwa abantu abanabantu abadala. Mkhulu kule mizuzu kule moment nje mhlambi ambalwa esinawo mhlambe mabini xa ningaphazama. Mkhulu naku ke ngoku ndivele intetho engu ndiyazi andikhulanga ngayo eligobongo lasekhaya. Ndiyakwazi namhlanje ukuthi ndihambe ndiyofuna mhlambe kumuntu noma mhlambi ndiye ehlathini o mhlambi ndiyozikhela mina ndiyayiqala ngoku ndimngaka ngoku. Njengoba ngishilo mthwesi ukuthi wonke umuntu lo mbuzo ubuza ungafana nomuntu othi makushonela abantu ngisejele kwashona abantu bala ekhaya baze baba u20 kungaba kufaya ngiye ukuyobeka itshe emathuneni wabo mangiphuma. Impendulo ithi yebo ngiyakwenza. Nala mongayidlanga akukho late ngoba usaphila uyakwazi ukuyenza ngoba inhloso kwakuwukuthi kufuneka kuvuleke izinhlahla kubantu. Baningi abantu obabona bephuma bengena bengathi abelaphe kanti kudingeka into yakubo engazange yenziwe elisiko engazolungiswa imithi eqhamuka nje emaceleni. Cool, andicela sihambe singene kwindaba ezindaba kwaphila mzimba. Nethemba nompholopholo ekhaya ufunda elikhulu namhlanje. Avele singene nje kwindaba zakwaphila mzimba. Ndiyazi kuninzi ke abantu abafisa ukuthi basizakale kuko kodwa hloma ngepeni nephepha ukwazi ukuthi incukhacha nencombola ezithe vetshe asihambe mkhulu. Sibonge mfoka mthwesi masikhuluma ngophila mzimba sikhuluma isikhungo sokwelapha ngamakhambi esintu neziwasho. Abantu abahlushwa amazinyo sina umuthi nje okulapha amazinyo lento okuthola ukubena amazinyo abhlungu uyeke la lisuke lidinga ukukhishwa lixega khona sikhuluma ngaleyo nto sikhuluma ngala uthola ukuthi mhlawumbe imihlathi ubhlungu umhlathi okanye nje amazinyo wonke abhlungu nomuthi uxubha ngawo nje kuphela mawuxubha ufake isixubho ukuthi uyawufaka ukakazela ngaphakathi ugcinela emazinyweni awalo phela uzuthi amazinyo ahambile. Umuthi wamazinyo lo sibe nekhombo kamaqaqa kubantu abahlushwa zezichitho abathi izinto zami zimnyama izinto zami azihambi kahle. Kwesinye isikhathi ngiyaphupha amaphupha ngiyawakhohlwa angithandeki kubantu. Ikhombo kamaqaqa iyona eyokuqaqela izinkinga zakho kanjalo. Sibe nekhombo kavuladlozi kubantu abanenkinga ukuthi ekhaya kwaphehlwa amanzi amnyama ekhaya idlozi livaliwe abantu bayashona nje kodwa kuvela imuntu. Asibaphupha inhlobo kwesinye isikhathi masibaphupha bese manzi namnyama. Kwesinye isikhathi sibaphupha umbono ukuthi ufuna ukukhuluma kodwa akukhulumeki ngoba uvaliwe noma lathwetshula idlozi. Le khombo kiphethe umuthi oshunqiswayo sethuvu ladlozi iphatha ukhamba lokuhlamba amanzi amnyama. Siyasifaka nesiwasho lesesumaqaqa ukwenzela ukuthi ngoba usuku sezovule izinto uqale manje umane uphuphe. Sibe nezimbiza ke imbiza edliso kubantu abahlushwa lidliso. Sibe nembiza uzifo zonke kubantu abaphethwe ngamahlala khona la ukukhathala komzimba. Ngaba abanye banemichameshisayo la mahlala khona nje aphatha abantu. Imbiza ke uzifo zonke siza kuloko. Sibe nembiza ama-piles umhlume kubantu abanenkinga umhlume. Sesawufaka umuthi omncane ogcotshwayo kulabo othola ukuthi sekwaba nezinyama eziphumele ngaphandle abanye sebeze baba nesilonda. Iyawashaka nama ulcer le ama-piles ama-ulcer lezilonda ezingaphakathi esiswini emathunjini. Sibe newozawoza kubantu abafuna ukuthandeka. Kubantu abenza amabhizinisi abafuna nje ukusondeza abantu eduze kwabo bathandeke kubantu yozawoza yakulekelela lapho inesiwasho umaqaqa ebese ba nespray esiyiperfume enoka kahle nje kodwa ke umuthi odonsa kakhulu usondeza abantu ukuthi abantu bakuthande. Sibe nembiza eminyama kubantu abanenkinga yeasthma sebhodleleni lemnyama. Sibe nembiza ukuchatha kubantu abanenkinga ukuphathwa liqolo kushisa kwezinyawo ekudalwa ngumeqo. Neyenza ukuthi ke ekamereni umbuzo wasekamereni ungaphenduleki emadodeni amaningi yalekelela kakhulu ngoba yawakhipha wonke amahlengehlenge la agcwele esinqeni. Iqala ulozo ubhoko lesisu manje ukuthi luvukile liyasebenza. Uphendule kahle umbuzo wasekamereni ngoba ungawuphendula khona amaye amadoda azokusiza akuphendulele wona. Sibe nesikhafu lesikhafu abantu abaningi abangasazi abangakhulanga abasazi ngendlela eyodwa.
Isikhafulo uyasebenzisa nje ubaphatha emsebenzini. Uyasebenzisa kumuntu okweletayo umkhafulo abuyisa izinto zakho. Uyasebenzisa othandweni la uthola ukuthi washiwa umuntu owumthanda. Kwesinye isikhathi ke moya insizwa nje uselibhungu elishelayo. Uyasebenzisa ukuthambisa inhliziyo yentombi ukuthi ilokhu ziqome. Sibe nezinyamazane ke kubantu abahlushwa imimoya. Izinyamazane ziyashunqiswa. Sibe nombhemiso wekhanda kubantu abaphathwa likhanda. Sibe nomuthi ogcatshwa kubantu abahlushwa ilokhu zasesibhobo. Sibe nomuthi ogcatshwa kubantu abafuna ukuziqinisa nje bona emzimbeni ukuthi isilwane singasondeli kalula. Lo osuke senaso isilwane ophuphedla aphuphe ebelethiswe ingane encane. Sena umuthi wokususa isilwane nokusivala ke ukuthi sisuke kuwena. Siyatholakala ke zonke izinsuku kaphila mzimba silapha emakethe ngaphesheya kwerenke yamabhasi. Sivule ekseni ngo-8 sivale ngo-5 ntambama. Njalo ngolwezine siyesivula ithuba lokuthi umuntu ohlushwa amaphupho ofuna ukuchazelwa amaphupho, umuntu osebenzisa izinto zakaphila mzimba ofuna ukuzoreporta umthwesi ukuthi akasizakalanga. Okay. Wonke umuntu asisho ukuthi kuzaba zoncoma kuphela. Yeah. Nalo othi angasizakali. Naye usuke ethola lelo thuba ingakho sibana lezi zinsuku ngoba sifuna ukufocusa kubantu abakanjalo. Yeah. So ke uLwesine usuku lonke la ngoLwesine nola ngomgqibelo suke sivulele lo thuba lelo lokuthi abantu beze sixoxe bashe izinto zabo, izinkinga zabo ngoba kukhona nje abantu abangasafuna ukuhlola. Abazazi izinto zabo kuphela abadinga nje izixazululo. Ngakho ke ngoLwesine silokhuza leyo nto nomuntu ofuna ukwenza amatiye ofuna ukwenza amaladi njengoba isikhathi sonyaka sime kanje siyalivula lelo thuba ukuthi eze ngaphambili beza ke ngesonto abazohlola. Sinazo kezinye izindawo amanye ama-branch eSoweto, Hammarsdale, eStenga, Pinetown, Gomaranhill, Gonyameni, Folweni, Maritzburg. Kodwa ngenxa yesikhathi soshiya inamba yala eThekwini engu-066 007 007 50 50 43 43 066 066 007 007 50 50 43. 43. Ya mone inkinga nje yalezi zinto esizibalile uphathwa likhanda elingapheli sinombhemiso komunye kukhona ofika uthola selimphathe kakhulu siqale simshunqisele ngoba khumbula umuntu mayese limphethe kakhulu omunye engasadli nokudla amandla suke ephelile ngeke umbhemisa umuntu njalo uyamshunqisela nje liphele abe sebuye ba right. Siyatholakala ke nje wabe ngisho emakethe siyavula ekseni ngo-8 sivale ngo-5 ntambama zonke izinsuku zesonto. Siyabonga kakhulu. Nkosi kakhulu mkhulu siyabulela kakhulu ixesha lakho sidibana khona futhi iqalisa inkosi masiphile ithuba. Danki kakhulu Phulaphula ekhaya sibulela kakhulu ngongeliqayitsha ke siya ngqo ekakhulukazi kudaba oluthinta iG20 ngalo eli ixesha asenze ngolhlobo. Frank Dialogue Allo imikhiqizo kaphila mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277 eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043 okanti siyatholakala nasefolweni ku069 198 1864 engonyameni sitholakala enambeni ethi 084 557 9817 kanti ePinetown sitholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638 eHammarsdale sitholakala enambeni ethi 079 730 5677 okanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353 5597 eGreytown 079 068 3788 eStenga siyatholakala enambeni ethi 078 359 0571 abakaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi